vele uthumele umyalezo enambeni yabo kaWhatsApp ethi 0715826661 noma ke ushaye ucingo ku 0342124007 okanye ke uvakashele iwebsite yabo ku www.amatholefunerals.co.za. Amathole Funerals, serving the nation. Right, ngaphambi sikhulume noTshatha uKhathide umakati adla kwesilaphadakazi mfana ho ake siqale nje la sizibathini abantu kuma VN kanye nawe BK ngangithanda kakhulu isonto ngiyithanda kakhulu isonto kwakuthi makufanga kuyahanjwa kiwe enkonzweni thola ikude inkonzo kufanele kukhokhwe sikhokheke Nkosi yami kukhona abangakhokhi bazohamba mahala sibakhokhele thina ezimalini efunwa itekisi ngoba kuthiwa bayacula baqala amaculo ngeke ezakwazi sihambe siyocula engekho sibakhokhele ngavela bonke mina ayikho le nto ngavela ngashiya kanjalo esontweni lami eZayoni uSMS wokhozi Nkosi yothisha uzosholana ngaphela kushiye ukuthi bangasha amasonto ayo SMS kushiye wathi amasonto bangawasho nje hayi bakithi hayi yes if awenzekile during the week I BK phela abantu ever since ngayeke esontweni solo nje ngayeka even before iCovid hawa guys ngeke masontweni hawa ziyabuya wow BK mina into engeke sesontweni bandla ngangishonelwe umnyeni wami basebethi abangazi babuye bayilahla ke uma sebezela kimi ke sebelokhu bethi hawu kanti uwe sengisonto kangaka lokho ngibala lokho awuphinde lapho awuphinde lapho basebethi abangazi babuye bayilahla ke uma sebezela kimi ke sebelokhu bethi hawu kanti uwe sengisonto kangaka yabo nje abantu abanenkinga yamasonto la abantu besonto lemthetho yabo leli amasonto lawa shimbhedesho futhi wonke wawazwa nje ukuthi mhlawumbe umushonelo baqale bobuke emabhukwini ukuthi ubukhokha yini ukhokha ngendlela ngashonelwa owami akaze kuze ngishoyedwa ngobani bafethu kade ngagcina ukukhipha imali yomfundo umvumo wathi umfundisi wakho naye asikwazi ukumngcwabisa lo muntu ngoba esontweni akabonakala emabhukwini wawuzwa into enjalo emasonto emthetho ngiyawabona BK ufana wazodwa la ekandle ngebahlekisa abantu bakho la mina ngiyasonta mina kodwa into engiyekisa esontweni amthanda uba serious kakhulu BK into engiyekisa esontweni ilokuthi esontweni labantu abadala basabambelele ezintweni lezi zingcindezelo ngoba phela amasonto afa ngencindezelo so kunzima ke BK ukuthi sithi siyibona thina ukuthi ayile kwangamelanga ukuthi ime kanje ngoba phela sinesifundile manje yona BK kunabantu abana masters abana owners ukuthi sinalokho silandele into siyibona ukuthi lena hayi ngoba kuthiwa hayi umthetho wesonto hayi lokho ngempela kuzosiyekisa ukusonto Ndomboza kukuja Ay! kibanda yazazi lezi ilimi lezi Banda jindombozila nayi babo yazazi ilimi lezi bafethu hayi lalela uyazi njalo lento eyilimi futhi bafethu kwakusho ama language angempela
but umoya ngcwele wavela wabafundisa automatically kunjalo emsakazweni ukhozi yafamba isikhathi imzuzu amashumi amabili lishaya lapha ke ihora lesibili ohlelweni lethu namhlanje sibuza abantu ukuthi ukuthi wakwahamba kumbwashiya esontweni obusonta kulona isiphi izathu esagcina sekushayisile ngabe imithetho yakhona abantu bangena ke siyacela ukuthi bengawasho amabandla kodwa nje besitshele sibone ngoba sokwazi ukubuza eminye imibuzo lapha ke kubaba umpostoli uDlomo chairperson we Alliance of Churches njoba ngicathu uyeza nabo bebeka abantu bekhala ngezinto ezahlukahlukene kodwa ke la njengamanje sino uTshatha sokhuluma naye indoda amadoda ngoba masikhuluma ngesonto siyazi ukuthi indawo lefana nomtsamo kwabantu bekumoya bezophaphatha kumoya omkhulu ongumdali bebonga babongayo betusa bakutusayo becela bencenga bancengayo bekhuthazana kodwa bekhuthazana ngomoya kaNkuluNkulu bevuselela futhi beqhakambisa ukubaluleka kaNkuluNkulu mhlambe Tjatha uma siza kuwena mfethu siyakwazi ngomunye wabantu ovocal kakhulu entweni ethinta inkolo sikubonile wenza izinto eziningi ukukhuluma ukhotha iBhayibheli kwagqugquzela abantu abaningi ngendaba nje ethinta ukukholwa mhlambe ngaphambi singene kwento eziningi ungathini kulento eshuwa abantu ebakhuluma khona ngemthetho egcina isikhipha abantu enkonzweni isikhathi esiningi into uma ubheka umlando wenkolo edala ukuthi kugcine sekunemthetho ngoba iBhayibheli ifike libe khona bese amasonto noma inkolo eziningi zibekela imithetho yazo engekho lapha eBhayibhelini bathayisele inqwaba kukinatelwa into ongakazi uzuyibona uyazi kungani ingenxa ukuthi isikhathi esiningi uma ubheka umlando nje wamasonto aphuma kuleli umntamba ovulela yakhe phuma bayovula bese ke umuntu bese zenzela ke afune ukuthi kuhluke yonke into ke futhi kukhala isicathulo sakhe kwenzeke ngendlela yakhe uyabona okay so okusho ukuthi iBhayibheli singakuthatha njengento esingathi iwumthetho sisekelo wamabandla ngoba phela bakhuluma ngokuNkulunkulu umthetho sisekelo impela umthetho sisekelo impela kodwa into efike ibe ingozi kakhulu lona iBhayibheli lithi uSathane uzenza ingilo sokukhanya uma ngabe uSathane ezenza ingilo sokukhanya BK kusho ukuthi ziningi izinto anganiphamba ngaze sebenzisa inkolo yona le nibe nitshela nithi hayi kuhamba kahle niqiniseka khuluma uzokhala inyembezi uyitshela ukuthi yonke into iqondile right kanti hayi uSathane usevele wathi nje pheze uyabongani na ngoba abantu abaningi abaqapheli abantu abaningi abanaki umuntu unela ngabona ukuthi hayi mase ngitsheliwe nganeliseka ngaleli isonto lami engikulo sekwaneleke abese umuntu eyihlalela ke dehle abaphenyi lutho ababuzi lutho lutho nje yini ngisho imithetho le isingena engabhaliwe eBhayibhelini engeke eBhayibhelini ngeke bazibayibona yini ngoba suku umuntu eqembuke lapha wavulela lakhe ezo zakhela elakhe ikhosombe nabantu abazofika ukuthi ukhomba ukukhuluma indaba enkulu ukuthi abantu abasakwazi nokubuza mawuthi uyabuza ukuthi usuhlubukile awu mawuthi uyabuza nje nami nje lapha engikhona inkinga mawubuza into eziningi uquestiona nje umuntu onakisisayo bese ubuza osuke sutshelwe khona ayi kubonakala sengathi awuvuthiwe kahle ngokomoya okwesibili kubonakala sengazi ukuthi usukhulumisa kuze kushiwo ukuthi ukhulumiswa kwabantu abazihlubuki noma usufuna ukuhlubukani mfowethu wawusubuza imibuzo nje yini ngoba ubuka yonke lento le iqhamuka ibhale ngoba lapha nami bengikhona kunomagazini abakhona kunezincwadi ezikhona abathi zisekelo kuseBhayibhelini kodwa uma uyibheka njengoba bathi ngicwaninga nje kusola konyaka odlule ngibhekisisa okuningi okusuke kubhalwe lapha akukho eBhayibhelini kusuke seqhamuka kulabaya abalaphana ababizwa ngani ababizwa ngegoverning body yaleli ibandla lapha eMelika la khona abasuke bahlale beyisigungu bacwaninga imibhalo bacwaninga bese bebhala bekhiphe lezi incwadi ke bese ke zifakwa lapha ke engosini ke yalo leli bandla ezinye izithunyelwe emabandleni zifike zingamakhophi kanje uyayibona indaba emva koba behlalile etafeni banqumuza udaba babona hayi lo mbhalo ngathi uhamba kanje lo mbhalo uhamba kanje bese ke kuzakithi uyayibona indaba so ke ugcina ke manje ke ngenxa labo magazini nani phuma upheleke la eBhayibhelini ke ngoba abaningi umuntu unamathela kulento ayitshele umagazini othize ngisho ukuthi uyakhuluma namuntu umbuza into athi hayi umagazini ukuthi awusho ngegama wenyanga ethize isigaba bani wathi iBhayibheli because phela iBhayibheli kulichaza njenge-constitution okuyilona uNkulunkulu abeka umthetho kulona nanso ke inkinga ke la ibe khona ke mina angiqala ukuba nalezi inkinga zokuhlala ngibuza manje
kusola ngisengane ngisho ugogo ngangibayiphele endlebeni ngimbuze ezinye izinto angithethise kugogo wesikhathi ngoba nasesikoleni gogo wayengayile kodwa wayegood kulona iBhayibheli ngenxa ukuthi kuleli badlebe ngilona ke bayafundisa ke BK lalela ke bayafundisa isalukwazi sakhona baba sikushiya ukhathele ngembhalo nje ngendlela abafundisa ngayo mina ngiyababonga kakhulu ngokuthi bangifundisa ukuthi iBhayibheli linakisisi bangifundisa ukuthi kuthanda ukufunda ngikuthanda ukufunda nje mina ngenxa yabo leli badlebe ngikade ngilona ngiyababonga ngalokho bengithi ufuna uqala lapho futhi kube bengakuthanda ukufunda ngaba ngiyibona ngayo yonke lento esengiyibonile njoba sengiphumile nje khona manje mana bengithi ufuna uqala lapho uTshatha ukuthi zikhona izinto osengayibona ongathi kuyekuthiwa kwelami isonto kuthiwa insika yomlilo eyangilanda emazweni akithi ngaze ngayithanda nami ngayilandela izinto ezakushela zakusondeza eduze kwebandla wagcina ukhulile nawe okholweni waqina sekhona ungayikhumbula ezinto ngathi ukuthi cha nazi kodwa izinto engishaya ihlombe abantu abanothando labaya bayizwana yebo banemfudumalo banokuthula abantu bakhona ngeke ufice nje inqushunqushu azikho nje inqushunqushu ezosiqiniseko makukhona ukuphakama ungaboni ngasolinye leyo nto yakhulunywa nje iphele ngokusheshsha so kubumbene bathe imbumba okay yabo nakuba zikhona ke lezo zinto ezinhle enjalo BK inkinga zimfundiso zakhona hayi yizo ke mina ezingikhiphile ke namhlanje njoba ngingaphandle nje mhlambe singasho ukuthi ngokwemfundiso mhlawumbe ngiqale ngiveze nje ukuthi cha si live ku Facebook Ofakazi FM ngakwazi ukuthi ungene usibuke lenkulumo ibukhoma uTshatha ekhipha nayo izinto lapha akuyizona ayiphethe nathi ugabe ngazo mesikhuluma ke ngemthetho lapha ke ethinta ke amabandla nje ngokwehlukahlukana kwawo mhlawumbe ngiyafisa ukubheka kuyona le ekuyavela abantu abaningi bakhala ngemthetho ukuthi lemthetho ayisancikile eBhayibhelini manje lemthetho mangancikile eBhayibhelini ilento yenza ukuthi uma abantu sebevula amehlo bebuza umbuzo bese kuba sengathi bavuke kunegama elisetshenziswayo lesizulu elisho ukuvukela uyazi mawuvukela usuke wenzani usuke ukhombisa ukunganeliseki ngegunya elisuke likhona elikulawulayo ukuvukela ke lokho ngoba usunembuzo wena manje uyabona kusetshenziswe lo gama lelo yabona BK mabekhuluma ngemthetho la abantu ebekiwe ngizokwenzela isibonelo kade nginosuku lokuzalwa mina ngomsombuluko ngempela ngesonto ibirthday ngaligubha BK ngiyabonga kakhulu mfowethu ngiyabonga bengiqala nqa ukuligubha yini na ngikhule ngazi ukuthi ngoba ngikhulele khona ke mina la kusekhako makhulele ekhako mama nje kusela kukhokho wami ozala umkhulu ozala umama waye kuleli bandla so ngikhulele nje egcekeni into nje isekhaya yabona bengihlupha ke kodwa ngoba ngikhula isikhathi esiningi bengithanda ibhola ngiyithandela icathamiya yonke lento le ebiyenza ukuthi ngibuye ngingayike ngagcine kodwa ngiyibambile ke ngokusheshsha sengiyophuma nje high school ngase ngingena ngokupheleleke yabo indaba yosuku lokuzalwa nje BK isusa omkhulu umsindo nasey'nkundleni zokuxhumana yini ngoba kuyaziwa thina asili-celebrate lolu suku asilubungazi lolu suku ngokwesonto awugubhi usuku akuvumelekile neze ngokwesonto kodwa mawuthi uyabuka ngokweBhayibheli akukho lapha iBhayibheli lilinqabela khona bese sitshelwa uthini ke bese kusetshenziswa indaba ethinta uHerod ngekathi enzele idili indodakazi yakhe inosuku lokuzalwa igubha lolu suku so eyithanda indodakazi yakhe wasethi wafunga wathi indodakazi yakhe ayisho noma ngabe yini uzoyenzela yona uyabona wafunga indodakazi yakhe ungatheka ukuthi ish yini kodwa engayicela kubaba yahamba yakumama yathi mama ubaba uthi ufungile uthi angangenzela noma yini awungicebise phela yini engayicela kubaba yabo akhumbule lo mama ukuthi uzonda uJohane umbhaphathizi lensizwe yabhaphathiza uJesu Kristu wayezonda kakhulu efisa ngathi ngabe iyafa kodwa manje engathi ngabulawa kanje ngoba umuntu wayelungile kakhulu loya wathi hamba ucela ikhanda likaJohane umbhaphathizi ngoba ufungile uyihlo uzolinquma lilethe lapha kimi ngaleso sikhathi wayeboshiwe uJohane wahamba intombazane yamtshela ubaba baba ngifuna ikhanda likaJohane umbhaphathizi wabamba ikhanda uHerodi waphatheka kabuhlungu ngoba wayekwazi ukulunga kukaJohane so kodwa ngoba wayifungile isifungo ke kubantu bakudala BK wawulala kuso wawungalokuthi uma usufungile ujike njengoba namanje iBhayibheli lisho ukuthi uma ufunga simele isifungo sakho so ke lanqunywa ke ikhanda kaJohane lalethwa endodakazini ngetray yalithatha lahambisa kubani kumama ileso sigameko esinye sazo esenza ukuthi ke bese bhekwa ke lolu suku lokuzalwa ke yabo okwesibili kubhekwa umsuka walo ukuthi lusuka apho usuku lokuzalwa
lusuka enkolweni zamanga zasendulo kubantu basendulo ababe ngamkhulekela uNkulunkulu lo bekhulekela eBhayibhelini lesisebenzayo so babenza noma ngabe yini babe celebrate lo lusuku lolu so kulithatha njengokuthi luqhamuka ake ngithi phecelezi ngesiZulu saphesheya from a pagan religion yabo so bese kuthiwa ke hayi ke thina njengabantu abakhulekela uNkulunkulu ngeke siligubhe ngoba laligujwa ngabantu ababe ngamkhonza uNkulunkulu okufike kungimangazeke mangibuza ke futhi kwabanye ngingayitholi answer ngithi mina how ngoba phela ziningi izinto esizenzayo eziqhamuka kule pagan religion na noma kule eziyama pagan practice esizenzayo ikhekhe lomshado qhamuka khona la kuyipagan kodwa le ingubo yomshado emhlophe iveil qhamuka khona la ikufaka iring BKM usushadile ufaka iring lapha ya iqhamuka khona la bayachaza abanikazi balomsuku ukuthi lezi zinto zazisho ukuthini sika ikhekhe iqhamuka khona la i-anniversary iqhamuka khona la kuyipagan zonke lezi zinto ziyazitshwa kumiwa nje nosuku lokuzalwa ngase ngiya-researcha ke mina ngacwaninga ukuthi ubani lo wayengalifuni kangaka lo suku kuze kube umthetho ngase ngiyathola ukuthi umongameli wesibili waleli bandla wakudala ngo-1930 wayelizonda usuku lokuzalwa so-ke wayesekufaka ke njengomthetho ukuthi aluzukugujwa ke nangempela lwangagujwa hey yena lo owaphinde wafaka indaba yokuthi intshebe ayilungile laphana ebengikhona mina kuyashefa awuyi kwebeka inkulumo laphana ungashefile ngoba kuumthetho ufuna ukushefa noma ungayiqala kahle intshebe yakho uyiqale kahle kanjani cha kufanele ishef isuse ngoba kufanele ushef nakhona lapho umsuka BK yilo yamongameli wesibili waleli bandle bengikulo owayezonda intshebe kangangokuthi omunye ababe naye esigungini sokuphatha ilokhuzana esigungini sesebandle esiphakeme waye ngwaseCanada wazi waduba ngenxa ukuthi wayenqaba lento yokushefa waliduba ibandla walishiya lo ethi chef eyibona indaba kube eBhayibhelini kungekho la kuthiwa khona shefani intshebe mhlambe soqhubeka sibheke ezinye zezinto mhlambe ungathi zitheme zenzeka kakhulukazi ezimthetho yebandla wabona ukuthi ziyaphikisana nawe njengendoda yesiko njengendoda yomAfrika njengendoda ethanda ukwenza izinto zesintu kodwa ngoba ngiyacabanga ukuthi nokushaya isicathamye udwa usithanda waqhusha uteam leaders ubuyibuza ukuthi kazi esontweni ngizongena ngesonto elizayo kodwa ngizohamba ngihambe ngize kubuza umbuzo othi abantu ke obashumayo zathi abangena esontweni uzothini kubona because nami wakwangimema khamba ke siyetola ngikhumbula kahle lalela usebenza njalo udlamo asifaka udlamo siqale kuye yabo siqale kuye sesiqale bese sibuya sesithi ungakhathazeki hayi lalela mafayini manje kuyofika kwi-drive through awungikutshelile mfana ngithi simnandi Namngele Nandosi. Ngingathatha i-order leyo. yebo nkosazana bengicela siyazi ukuthi wazi indlela eziningi zokuthola okufunayo Ingakho i-Rebel kahle kahle i-Rebel Royal. Wena i-Rebel Royal. ngo-42 rand exactly Nando's fire it up Siyaphila ngicabangela uPK. uyazi ukuthi uma sesiya ekhaya siyoyinyukela size siyofika ngithi Landela udaba lothando lombaleki waseSyria ulayila nendoda ahlangana naye eJamini uzovivinya lapho uDilayila ethatha isinqumo sokuziphiniselela phatha sangeni kumnyombo bakithi bafa imuphi lo mnyambo ukuthi ya ngifuna ngudlale manje nezingene yini khona ngizobona khona uzophuma useshini ngoba sesephalasi ngoba into ebalekile ukubheka ukuthi indaba ububele ukuthi nothando ngeke ubuza la zokulezi ngibula kuzikhona uyibona Yes. but inethe Exactly. Ndondo vula i-S3 ubone ukuthi uthando luzokunqoba konke yini kulomdlalo wethu i-Offense of the Nation phakathi nezinsuku Dlala ilimi. 6 kusihlwa azodlala ilimi awuyilimi liyabaheha liyabahundu Laphambili cause ya 5 masanda kuvula yakhe radio ihloko esikhuluma ngaso namhlanje kungolesine sikhuluma ke ngokuhamba umuntu eshiya ibandla bese beka izinto ezahlukahlukene ezinye zazo abathi imithetho nenqubo nje oqhutshwa ngayo ke emathempeleni siyamuza uTshatha nawe uyakhuluma ngalo ke udaba noma sazobuya kuyena sithole ke umnyombo into yenza ukuthi athi ngiyabhakisha ngiyahamba kodwa ngamanje mhlawumbe ngiyafisa nje ukusondeza lapha ke uApostle Dlomo esimaziyo ukuthi uchairperson uye Alliance of Churches la kwaZulu Natal ngokukhulu kwethoba baba sikubingelele sikwamukele emsakazweni eCause FM
Angibingelela kwena mfowethu, ngibingelela futhi nabalali bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Baba siyabonga ukuthi uzoba nathi lana. Siyazi ukuthi lehloko esikhuluma ngaso sithanda ukuthi ngampela sihluphe kakhulu ngoba sibona abantu bephuma bengena emasontweni kakhulukazi abantu abasha kuyinyanga yabantu abasha ngoba siyazi ukuthi abantu abanjengani empostoli bona abantu abadala abakhule bazi ukuphila ngaphansi kwengcindezi ngo1994 bese sizoqhathanisa nabantu esingathi ama born free abantu abakhululekile bona manje asebephila ngaphansi kwesikhathi la khona bazi ukuthi khona banamalungelo khona mebebona ukuthi angathanda ukunyukela ebese beyasuka beyahamba mhlambe singathini ngemthetho ebekiwe emabandleni egcina mhlambe siyenza ukuthi nentsha igcina sifuna ke ukuhosha inyawo. Ngingathi mina mangikhuluma nje kubalaleli umsakazi mfowethu Bheka ngithi umuntu mayize enkonzweni usuke ezezwini likaNkulunkulu. Amen. Yezwi okuyilona suke elilandele ukune organization. Yeah. Omo yezwi likaNkulunkulu umuntu kufanele ahlatshwe yezwi likaNkulunkulu angahohwa yibandla. Akahuko yizwi nemgomo yalo. Ibandla umsebenzi walo kuwona ukushaya imithetho ngokwazi kwami. Ibandla kodwa ukuthi lambulela umuntu izwi akwazi ukuyifundela yena. Bese umuntu hayi leli izwi liyangithinta. Ngingenzisa lokhu lingishisa lokhu. Ibandla lifundisa imigomo yezwi okumele umuntu aye koyiphuzela yona. Akumele umthetho umuntu ongathi gcinile. Ngakhishwa bandla ebandleni kodwa kuyiqiniso ukuthi ibandla linabantu njengalokho sonke siphila futhi lisetshenzwa abantu abaphila emhlabeni abakhubanayo kodwa ibandla njengento kaNkulunkulu lona uqobulana umuntu mayingena kulona akangeniswanga abantu udonso yizwi kangakuthi nje mawungathi ufunde lapho incwadi yabase ngicabanga ukuthi incwadi ya Makoma iyaziwa kakhulu ukuthi abantu abaningi abafuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi ukholwe enhliziyweni yakho phela nje ukuthi uNkulunkulu wakho vuma oba finish ukholwa yizwi yonke lemthwalo yani mhlambe bafethu hayi mhlambe baba ngiyathanda ngoba uTshatha uyalisho leli verse lithini Tjatha babhlomo niyaphila Siyaphila baba no uqinisile impela incwadi leyo yamaRoma laphana uChapter 10 uverse 9 yebo uthi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyosindiswa mawuvuma nje ukuthi uJesu uyinkosi yonke lemthwalo engake esindayo ebekwe emahlombe abantu mawuvuma nje mhlawumbe ngiyafuna ukubuya ke babudloba ngoba ngifuna ukubheka lemigomo okhulume ngayo ukuthi mawuyibhekisisa lemigomo abanye abantu bebekhuluma bathi inakho ukuqhela ingabi nakho ukuxhumana neBhayibheli othothi imigomo esuke siyibeke ebandleni abantu abaningi abanye egcina sebehotsha inyawo ngoba bethi lemigomo yabacindezela ungathini la ngingathi mina ngokwazi kwami generally ababandla abaningi afundisa izwi kube ngokuhumusha ukuthi alokumusha kanjani esizo umuntu ngezwi izwi lilodwa siliqonda ngendlela ezahlukene yep hey ungene uthinto uNkulunkulu masubona seliyaphuma ke ibandla emgomeni elalakade lifundiseke ngokungena sekuwokunye lokho kodwa mhlawumbe ngiyahlukanisa Tjatha sithi ukhona okunye phela emabandleni kwesikhathi ongathola akusilona ke izwi kodwa kuyinqubo mgomo eqondene nebandla le-organization njengokuthi nje ngangaba sebandleni kudala ngisakhula elalithi okuthiwa khona fanele ugqoke icathulo ethile uma kuyinkonzo yabantu abasha kodwa ngingqoshela kodwa kwakumthetho othola umthetho mhlawumbe usuyamsiza usuyamhlupha ongenakho lokho imithetho esuke ingaqondananga nezwi yona kuyenzeka igcilazi kodwa nje mina ngamisa ngithi amabandla kufanele ukuthi ame ezweni futhi ngakwazi kwami amezwi kaNkulunkulu uma sifundisa umuntu ukuthi umuntu
akwazi yena ukuyitholela yena ukuthi uNkulunkulu uthini kuyena kulokho okusho izwi kaNkulunkulu. Amanye amazwi akufanele bekhona umuntu othi ibandla lathi angiganwe umuntu onje. Ibandla anisiyise ezwini lingasi kungabi yilona elisenzisayo. Ngiyayithanda manje ngoba uke washo umunye lapha wathi sesiphila nabantu lapha othola sebeyile nasezikoleni bayinikezela isikhathi bayafunda amanje asabatsheni nje kuphela bese bethatha njengoba kunjalo bazobuza imibuzo ukuthi ubuza umbuzo kusufana nomuntu osehlubukile nomuntu ongasahambi ngemthetho yebandla. Kodwa mhlawumbe ngiyafisa nje ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi usuka lapha kwi KZN Alliance of Churches ukuthi abantu abadingana bafuna ukukhuluma nani benganithola kanjani abantu uthola bahamba enkonzweni bese kuba khona izinto uthola ukuthi abazizwa kahle bafuna laba ngakwazi ukuthi bekhale khona bengafi ngabodwana. Ake ngiqale laphana mhlawumbe emgomweni ekukhulume ukuthi abantu abasha abafundile. Yeah. Eseba nomzimba. Ngabusenzi follow up ngoba uthanda ibandla lona indawo yalo ilapha emoyeni omuntu. Ingakho ibandla sikwezofundisa umuntu izinto zikamoya ebese ziguqula umqondo wakhe ukucabanga kwakhe acabanga njengalokho izwi kaNkulunkulu lifuna ukuthi alandelele kulona. Mfana kahle. Ngakho-ke ibandla liphambene nokucabanga kodwa kufanele umuntu uqala kube ukuthi uthintekile emoyeni wakhe waphenduka. Isikhathi esiningi sinabantu abaningi abakhona emabandleni kodwa uthola ukuthi abaguqukile benza ngomqondo kodwa umoya wabo awuzange wathindwa izwi kaNkulunkulu. Ethwalisa izinto eyingekho ezwini ongesizona zakhe. Okay. Manje okuqaqileyo kulokho okuqelayo mhlambe ukuthi umuntu angatholaphi. Ngingathi mhlambe nje ngoba inamba bengayilungiselelanga yona umuntu angafonela 031 2010 2010 428 031 201 0428. Okay, so ilaba ngwazi ukuthi abantu befuna ukuthola nje iyalo bekwazi ukukhuluma kumbe edlulise izinto abakhala ngazo emasontweni bengakhona. Baba sebonga kakhulu ukuthi nje ube khona emsakazweni ukhozi FM ukwazi ukuthi sikhulume le ndaba ngoba indaba ekhona futhi ngeke sikwazi ukuthi sizibe. Ngiyabonga mfowethu kodwa nje ngingasho mina ukuthi amabandla la emabandleni 80% abantu abasha. So ababalekile kangaka kodwa bakhona abanemibuzo. Kunenkinga abanayo imibuzo futhi ngempela kufanele siyiphendule imibuzo yabo. Ngalokho sikhuluma nje. All right. Ukuthi ukukhuluma ngeqiniso ngeke phela babe ne-blind spot. Uma bebona basha bayahlobeliswa bazokwazi ukuyifundisa uNkulunkulu bahlukanise. Kodwa ibandla nje phela abantu abasha babuyele kulona libalindele ukubafundisa imigomo yethu kaNkulunkulu futhi alikho ibandla engaphumelela ngabantu abasha. Amen. Mesibuya uTshatha yini le kwenza ukuthi uthathe ikhwama usuku uhambe. Oh, shawubakshani. Baboza ke la. Into kangakanani uthi what? Hayi ngizothi 1 ngizoyishaya leyo ngoba ihlukene ngo2. Khona 2. Into abayenzile neinkolelo ke ezukhiye. Khiwa khona abayizulwini ba 144,000 thina abanye asiyi just nje lokho yabo. Leyo njoba mina ngirisile ngathi uthemba kanjani yabo. So just leyo maphuza awuthi nje. Ya uzongena kuyona bese ubuza ukuthi laba lemphefumulo akayirecruitile nje efana nodadewethu kanje. Nabafeke was recruit too much bafike. Yeah. Ngoba nje yabona ukhiye
wenkolo yalapha ebengikhona mina ukuthi abantu abayophila ezulwini ba 144,000 phela thina abanye si kodwa mawuthi uyafunda amazwi kaJesu onke amazwi kaJesu akukho lapho uJesu asho khona kanjalo mawuthi uyafunda encwadini yesambulo lezi incwadi ezikhonjwayo laba abantu kuvela ukuthi basezulwini nabo baphambi kwehlalo sobukhosi njengoba kukhona nezingilosi zizizungezile njalo njalo yabona so nje mfethu hayi ngeke bafa hayi so lento ifuna ukuthi ngempela iBhayibheli safanele silifundisise kahle yabo kakhulu mfethu sifunde kodwa futhi hayi ngokwenhloso yabo yes sifunde ngokuthi I think ibase cause manje yabo thina lapha mfethu mina lapha bengikhona mina thina siyatshelwa ukuthi iBhayibheli lithi kusetshenziswa lezi incwadi yabo uye khona nali iBhayibheli selihunyushwe kabusha lahunyushwa ngendlela ehambisana nezimfundiso zakhona so vele umuntu ophatha iBhayibheli lihunyushwe yibo uzothola lento ebhalwe la yabo ngoba bayihumushe yahambisana nayo lento le yabo lo yeah so manje mfethu hayi kunzima bafa hayi hayi kunzima abantu kule nkolo benguye mina bakholwa yilokho abakutshela igoverning board ukuthi iBhayibheli lithini mawuthi uyamtshela umuntu uthi hawu mana ke ngiyakuzwa lokho ukuthi lithini iBhayibheli mina phela ekhaya kithi ekhaya komama abaningi basinabo la ngithi mina nakho nje uJesu wathi lapha hayi uJesu lapha wayengasho ukuthi wayethi but iqondile nje lenkulumo yakhe why kuthiwa wayengasho ukuthi ekubeni inkulumo iqondile straight yabo hayi bafethu ngeke bafa hayi bese kuba sengathi uJesu wayekhuluma ifenqo noma mhlambe wayekhuluma amagama acashile kanti into esobala nje yayibona lonto mfethu hayi lalela hayi siyangena manje yebo batheth Alright 1446 emsakazweni khosi yafam sesoyigoqa inkulumo yethu kana mhlawumbe ngiyafisa nje kubuyela kuwena uTshatha ndoda madoda sibheke ukuthi okay zinika izinto ezishiwo abantu bakhuluma ukuthi hayi esontweni mina nganginikela isikhathi eside mase kufanele ngcwatshwe kufanele ngcwatshwe wangangcwatshwa abanye basho uba nezinto eziningi abayishilo kodwa ubona ukuthi ezinye zazo mhlawumbe zazingenabo ubuntu ngoba sama Africa into ehamba phambili shothiwa sesontweni into esihambisa phambili ubuntu ngoba ngisho ngathi uyimfundo uma ukuthi imfundo sithi ungangena esibayeni ucosha iqatha oyibheka lo mfundo le so manje ke ingakho ke ngaleli qophelo ngithi mhlawumbe ngiyafisa ukuthola kuwena ukuthi yini le egcina isithi ke ngoba uqale ngonyaka odlule wenza ucwaningo ngonyaka odlule kushone umzala wami lapha ekhaya uNtokozo kaDumisa yebo ngumuntu okhulele ekhaya komama ke mina yeah so umegula umfowethu washona uyabo uma ngabe seshonile ke ekhaya komama vele bakuleli ibandla nakubuyise kamzala wamalume engekho yena khona uyabona kodwa sikhona thina bakhona abanye okhazini bami abafowethu abazalwa ngomama mncane esinabo la bese kucelwa ukuthi ke cha phela vele ngoba la ekhaya kuhamba kanje abacelwe ukuthi bazofihla phela yabo abaceleke umfowethu omunye bese bebuya ke bethi bazobuyela kuthina mabebuya bethi ngoba ibini ukuhlupha ke lensizwa yakithi ePK ibini ukuhlupha yaziwa ukuthi hayi yabo so bese bebuya bethi ngenxa yedumela lakhe emphakathini ngeke bakwazi ukuthi bamfihle ngoba lokho kuzoletha isihlamba egameni lebandla yebo so ke bathi ngeke bakwazi ukuthi bamfihleke ayikho PK into yangiphula umoya njengaleyo angifuni uqamba manga ngizobeka nje ngizulu ngathi ukuthela ngaleyo nto yangicasula isakuhlulela manje ngoba phela uzoyibiza ngokuthini PK umuntu efile mfowethu kuthiwa ubheka ukuthi ube kade njani ngesikwazi ukumngcaba ngoba ube uzonculisa yabo sengikhumbula isixuko sasifuna ukushaya wesifazane ngetshe ngoba nakuthiwa engayiphethe kahle wathi uJesu mshayeni phela manje ngenasona hanti uyabona wayisifundisana uJesu lapho PK wayisifundisa ukuthi umuntu uNkulunkulu omehlulelayo hayi thina so ke uyasuka ke lapho ke bese sicela kumfundisi ke kwacela umfundisi waza wasifihlela kumfundisi kwadlula uma ngibuza umbuzo kamuva cishe wasekuphela iviki wathi awungitsheleke mshana lo mfundisi lingcolile ni ibandla lakhe manje lo wasingcwabela uNtokozo njengoba phela lapha lenkonzweni bathi igama lebandla lizoba libi mangabe beyibona bezoyibandakanya emngcwabeni womuntu obekade enje lo mbuza ngikwazanga uphendule bahlangana nelinye oledi kamuva BK airport la ngikhalela lathi mfana wami ngikuthanda kakhulu khosini kodwa hayi inkolo yakho
ngithi mina yini uthi umfana wami wayekade lapha esontweni wasiyanqunywa shuthi wasusa khona into ayenza isigungu samadoda amadala sasesimsusa ebandleni ukuthi aka fundeka susa uyanqunywa yabo umuntu umesuswa lapha awukhulunyiswa ke awube nje saba ingxenye izinto ezenziwa khona noma ufikile ufuna ufika uhlala lapha emuva bese ubuye ke uyaphuma mangabe sekukanjalo yabo so ke uma enqunyiwe lo mfana ngizobeka kanjalo kuba abantu abaningi bazithi unqunnywa uma esanqunyiwe umfowethu lo abese vele yashona ekushoneni kwakhe abangeze ukuzokhala abangeze emncwabeni ngoba ubengeshani ubekade susi lo mama ke uthi ke wathi kimi angifuna kubabona ngithi mina ngicela ukhulume nabo kungenani mama ngoba uyabazi baseduze kwakho ukhulume nabo uthi waphatheka kabi wephuka wathi mina phela bengasonti la so angisafuna kubabona ngaleso senzo bangiphula umoya so zonke lezi zinto BK zingezeke ngase ngithi ake ngibheke manje zonke lezi imfundiso esifundiswa zona ukuthi ngabe zinjalo yini ngoba kuningi esifundiswa khona lapha ngokwesibonelo kuthiwa abayezulwini ba 144,000 thina abanye siye ezulwini siyophila emhlabeni hawu kuphuma phi lokho na bathi hayi umbhalo kaJohane lapha isahloko 10 verse 16 uJesu wathi unezinye izivenge sona ezasesisibaya lezo ezinye izimvuke abantu abawuphila emhlabeni hayi ezulwini so umhlamba omncane oyezulwini 144,000 hawu na engani umbhalo uma ufunda lo mbhalo kaJohane uthi uJesu usazoyilanda nazo lezi ezinye izimvu zizoba mhlambi munye nalezi nje zihlukanisela ngoba isibaya sisodwa la umehluko ukuthi lezi ezinye izimvu azikakabikho la eJesu esho ngoba wayeshumayela kumaJuda namaIsrayeli kuphela ngaleso sikhathi kodwa la lisazosabalala ivangeli BK lizifike ngisho kubantu abamaZulu bezongena kulesi sibaya ababe mhlambi munye bahambe lazizwe zonke yebo basuke lapho bayilapha nembhalweni wesambulo uyabona isahluko 19 bayothi lesi la 144,000 yophila emhlabeni isixuku esikhulu esingenakubalwa yebo umbhalo uyathi uJohane wabona isixuku esikhulu esingenakubalwa encwadini yesambulo isambulo 7 sikhuluma ngalokho isambulo lapha ya 19 sikhuluma ngalokho kodwa mawusufunda usambulo 19 verse 1 isixuku esikhulu sisezulwini naso hayi emhlabeni uyabona uma ngabe ufunda lapha embhalweni wolukhuzana wesambulo 7 kuyavela ukuthi lesi sixuku esikhulu empeleni lo 144,000 abantu abakhethwe izenzo kaIsrayeli ezi12 asifundiswa kodwa lokho thina lapha kuthiwa lo 144,000 ukhethwe nje qwa emazweni ahlukahlukene so yiwonako yophila ezulwini kuphela kanti ukhethwe kwaIsrayeli 12 kwaGadi 12 kwaJuda 12 kwaNafetali 12 kwabani izizwe ezi12 kwakhethwa 12 owenza 144,000 ibona abayobusa noJesu njengamakhosi bahlulele lesi sixuku esikhulu esiqhamuka kuzo zonke izizwe zomhlaba esiyobe sisezulwini naso hayi emhlabeni abantu abafunda iBhayibheli lisho njalo bese iqhamuka ke incwadi ke eqhamuka lapha eMelika ke la uvutshela khona yonke lemfundiso zizothi hayi bayophila emhlabeni abesixuku sikhulu abayezulwini bese siyakholwa ke nathi ngoba kuthiwa asiyithembe le yandikimbe ebusayo singaloko ukuthi siyiquestion kufanele siyithembe kuze kushiwo ngisho kuma video khona kuthiwa kufanele siyithembe isigcile esikholekile nesiqondayo sisithembe ngoba yisona esiwumlomo kaNkulunkulu wasemhlabeni so uma ubuza wena ubonakala umuntu ophoza singasho uTshatha mhlawumbe sesigoqa nje ukuthi kune challenge kube kunenselelo enkulu kakhulu ethinta iBhayibheli nokuqonda nje iBhayibheli inkulu BK sifunda kodwa iBhayibheli silifunda hayi ngendlela kuyona yona inkulu uyabona BK into edabukisayo yini umbhalo kaJohane isahloko 6 amavesi 51 u53 ka58 uJesu wabeka umgomo lapha nombandela ukuthi umzimba owehle uvele ezulwini umuntu akahle umzimba wakhe aphuza igazi lakhe kamuva wachaza lokho encwadini kaMathewu ukuthi lokho kuyobe kusho ukuthi mangabe simkhumbula uJesu sokwenza isikho esingenamvubelo sidle sikhumbule yena siphuze ingilazi yewayini sikhumbula yena uJesu nje emelela igazi lakhe thiwani lapha kuthina ebengikhona kuthiwa hayi ningaliphuzi ngoba nini nezulwini anizukuphuza 144,000 kuphela oyophila ezulwini kodwa uJesu yazi uthini BK lapha iBhayibheli lesingisi lize lithi whoever noma ubani ophuza lengilazi adle lesinkwa uyophila phakade ngimvusa ngisho kwabafileyo but thina kuthiwa hayi ningathinti nina ngoba niyezulwini ngifunde zonke ke lezi zinto emva kokuba ngijabhiswa ukuthi benqaba ungcwaba umzala ngayithola ukuthi uJesu nje uyikhulumela into iqondile sonke sinamathembo kuyezulwini bakwethu ngisho noma ngabe kuthi uJesu uyofika nje bezobuya nje ihlandla lesibili mayisifice sisaphila kuthi uJesu uzosithatha njengokungathi ngefu sishone phezulu bona ke bathi hayi labo bantu abayohlwithwa njengengathi ngefu bahlangabeza uJesu kuyobe kuyingcosana ka144,000 eyobisasele nina nizobuka nje kuthi hayi nakho sekuyafiwa ke manje kuyabhutshwa hawu nangu makhelwane bengamlalela uNkulunkulu seyafa hawu njalo kuthiwa thina sasiyezulwini kodwa kuthiwa siyothathwa sishonise le phezulu
nenkosi sihlangabeza inkosi emafini kuthiwa cha thina hayi nina nilapho nina ngoba nisixuku esikhulu. All right. Tata Kuningi BK lalela ngakhuluma kusekuseni. Kuningi bafo kodwa kuningi. ngifuna ukubuza nje umuntu othi mina ngakusonta mina bangibona tata. Ngiyaxolisa kakhulu Okay. ukuthi inkosi yami ngiyaxolisa ngicela nje ngixolele wonke umuntu engam influence ukuthi athathe izifundo zaleli yabandla. Ngiyaxolisa ngimnika inselele yodwa ke BK. Ngimnika inselele yodwa. Khumula isigqoko sokuthi ukulelo bandla. Sikhiphe usibeka eceleni kancane nje bese uyacwaninga. Futhi uhambe uyobheka leli iBhayibheli elidala ukuthi King James ngoba mawuzobheka leli esinikezwe lona elihunyushe kabusha hayi ngeke mfana kithi uzogeja. Hamba ulandele leli lidala ubheke lona ubheke ukuthi ngabe ngempela uhamba ngakhona ngoba kuyoba kuhlungu kuyodabukisa BK ukubambelela emathembeni angekho eBhayibheli nokuphikisa ngoba into engiqaphelile baphikisa yonke into uJesu ayishilo bathi uJesu wayengasho ukuthi la uJesu wayethi uJesu wayengasho ukuthi la uJesu wayethi ngamanye amazwi opposer nje into uJesu ayibhalileyo yini na. Okay. Lento iBK iwukufa nokuphila nginika wonke umuntu ichallenge mina ukuthi sukuma noma ngabe usontaphike bhekisisa la ukhona ukuthi uhamba ngakhona. UJesu wathi ngindlela neqiniso nokuphila akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Yebona lento le yena akashanga uJesu ukuthi uzofika wathi uma sehamba ezulwini uzoshiya nomoya ongcwele. Okay. Ngamanye amazwi BK umoya ongcwele uJesu uyise akho into enye engenala yesithathu kodwa lapha ade ngikhona mina uyazi kwenzekani kuthiwa hayi ibandla leli likaJehova. Akushiya ukuthi ngikaJesu ekubena abalandeli bakaJesu bakuthiwa abafundi bakaJesu leli kuthiwa ibandla likabani likaJehova. Ngamanye amazwi uJesu ukhishiwe manje lapha yakufika kube yithi bese kuba yilamadoda engitshela ngawo ayinhlangano ethekthwa kufanele siyithembe bese kuba kuthiwa inhlangano kaJehova leyo kufanele siyithembe. Hayi uJesu cha uJesu uyaphuma out themba yona bese kuba uJehova phe wayo sizoshawa isikhathi konakele ke BK sizoshawa isikhathi mfethu siyabonga kakhulu kodwa mawusakhuluma ngokuvula iBhayibheli uLuka 24:45 khona wayesevula ingqondo yabo ukuze beqonde imibhalo kubalekile ukuvula ingqondo beqonde imibhalo ucwaningisisile zifundele ngoba ungabeki ithemba lakho kubantu ejade ngiyakubamba hayi mfethu hayi no lento bese uthi awazi iphatha kabuhlungu kanjani BK no ngihlale njalo ngibalulekile ukuthi sisebenzise i-osteoease baba yini yokusebenza kwayo ukusiza uqeda amalungu omzimba sesiqedile lekelele ukunyakaza nokusebenza kwemzimba baba yini bo osteoease sineminyaka engaphezulu kwamashumi hayi ngeke mfethu yabona ayikho into engiphatha kabuhlungu njengokuthi yazi na BK mfethu igama likaJesu angikwazi nokulikhipha ngomlomo wami because angifundiswanga ukubiza igama likaJesu mina ekubeni kufanele yileli yosenza siphile phakade. Alright isikhathi imzuzu isimthathu nje kosha lapha ke ihora lesithathu emsakazweni ukhozi FM kanti wasisho ukuthi umnotho nenhlala kahle yomuntu incike ekudleni okwehlukehlukene kwemvelo amanzi ahlanzekile ukuvikeleka empeleni ezikhukhuleni kanjalo ke nokulawulwa kokuguguleka komhlabathi kanye nobunye nje okuningi ngaphezu kukahafu wemkhiqizo yasekhaya emhlabeni wonke incike kulokhu kuhluka kwemvelo kubalekile ke ukuqaphela ukuthi ukwehla okuqhubekayo kwezinhlobonhlobo zokwehluka kwemvelo kubeka ke umphakathi engozini kwezomnotho nasezinhlelo empeleni nasezinhlelweni ezemvelo vikela ke futhi ulondoloze ukwehlukana kwemvelo ugcine ke unomhlaba wethu usesimeni esifanele lo myalezo usuka lapha kumngeni water kanti ukwenza ngcono izinga lempilo lokuthuthukisa ke komnotho osimeme nozinzile cabanga amanzi cabanga umngeni water ngolwazi olubanzi ngena ku www.umngeni.co.za. Right, simngenyawo siphumile endlini zokusakaza emsakazweni ukhozi FM kodwa ke indaba enkolo kumele siyibheke siqaphelisise ngoba siyazi ukuthi mesikhuluma ngenkolo besivele singabantu abasontayo singama-Afrika bevele sinayo inkolo yethu kanti siyazi futhi ukuthi ke inkolo yaphinda yafika kithi sifika ngenye indlela mawubheka nje uJomo Kenyatta uthi ngesikhathi befika la bafika bephethe iBhayibheli thina sinomhlaba bafike basifundisa ukuthi asibhala amahlo bese siyathandaza sitheme sithi amen sasesithola ukuthi iBhayibheli sesezandleni zethu umhlaba susezandleni zabo kusho ukuthi kuningi kumele sibheke siqonde ngenkolo sale kahle cause ni FM nakusasa sobe sikhona sihamba ngoline sibonga kakhulu uTshatha sibonga kakhulu baMdlomo lapha ke sibonga kakhulu ku Facebook lapha ke lesibkhoma sibonga kakhulu noMfundo kanjalo ke no
Sibo esegoli. Kanti manje anikusasa siphethe uRis Madlisa benozuma. Hi. Hi. Skethile. Nomfundo. Hello. Moja. Ngishayiwe mina Lalela, ubeke Hayi bo. Yeah, ayibonakala kakhulu. Too much Bible yeah. Yeah, hayi mfethu ngeke. Lalela. Yes, yeah. Ah, ngeke bafo. Siya mina ngiright bafo. Ngeke ngiright. Ngiright mfethu. Mina inkinga lengo. Hayi ngeke bafai. Ugrand. Please wait, please. Akunakinga. Thank you so much. No, siyabonga. Yeah, ngeke mfethu. Angithi ke Nomfundo nathi lezo ngifuna ukuyikhuluma le uFacebook use on. Ngokomthetho webandla ke bengikulu. Njoba mina sengithe ngiyayeka. Ngabhala ngabatshela ngiyayeka. Sengibizwa ngesihlubuki ke. Ngesingisi apostate. Akufanele ngikhulunyiswe. Even ifamily yami akufanele ngikhulumise ngoba sengihlubuki. Yabo. So nabangane benginabo khona ngeke sisaxoxa ngoba sengihlubuki. Kushiyo kanjalo. Yabo. Leyo nto ngibangisayisho lapha emoyeni ngiyekele ngibone sengathi manje sekwaba amatshe kakhulu ngiseyaye ngisalise ngiyeka le. Khona nje angisezokhulunyiswa mina ngisho nezihlobo zami ezikhonza khona ngeke sangikhulumisa ngoba sengihlubuki. Oh my word. Kusetshenziswa umnye umbhalo lapha nakhona mawufunda umbhalo wawusho umuntu oyi antichrist omphika uChrist ukuthi akangavunyelwa ukuthi angene naseyindlini zabantu abasebemukela ivangeli umuntu onjalo yabo so kuthathwa lo mbhalo okuzofakwa ke kuthi umuntu osuke sehlubukile ke fanele ningamkhulumisi ngoba usehlubukile yabona so ke akakhulunyiswa ezinye zezinto lezi engenzeke ngathi ake ngicwaninge ngalenkolo yethu ngoba ngokwazi kwami Nomfundo ngokwazi kwami Nomfundo intombi mayisuke izazi ukuthi nezinto ezifihlayo abangani bayabazaziyo ayizingafuna wena ndoda yayo ukuthi abangani bayobazi ngoba isaba ukuthi bazoyitshela ukuthi hayi uje lo yabo ngokwazi kwami so ke nakhona ngayibona kanjalo ukuthi ngathi mase ngithola zonke lezi zinto that's why kuthi umuntu omehlubuka akangikhulunyiswa ngoba bayazi ukuthi bazositshela izinto laba bantu esingayifundiswa lapha ya bese avuleka amehla athi gengelisi yabo so ke yeah, but ke anginandaba ke bakithi. Anginankinga labantu abangezongikhulumisa guys. Bazi inkulungwane bazi igidi abangithandayo. Bazobambalwa abangangithandi. Anginankinga bakithi. Vele ngafela nabazali ke ngiyintandana mina kwethu. Anginandaba nje. Ya selfie. Ninjani? Khona njani? Siyasaya esifundweni. Ulesine futhi namhlanje esifundweni. Ulesine namhlanje esifundweni 5:30. Guys bengishiseka niyazi. Asikazikhumbula. Yeah, but it's fine bafethu. Kodwa kusalayo uJesu Kristu, uJesu inkosi bafethu. Khiye ukuyophila phakade lo. Ezulwini siyaya. Njalo ngoba kumele iqiniso mina. Iqiniso nje. Njalo ukuthi kumele iqiniso. Kuyafuneka mfethu. Kuyafuneka uNkulunkulu uthi amagwala kawafuni. Mawuzoba yigwala uhobe, ubugwala lo uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Ufuna umuntu ukuthi akhululeke akhulume ngaye. Upolitiki nje ngawe. Ngabe izolungile. Ngisho kanje? Upolitiki. Guys, bye bye bafethu ngiyabonga kakhulu. Thank you. Ngizoyiseva le video. Bye bye.